ake sishaye ihlombe kakhulu sibonge uNkulunkulu. Cela sivule isambulo esahluko sesithathu singahlala phansi. Hallelujah. Bless the Lord. Sambulo isahluko sesithathu. Angihloniphe kakhulu bazalwane inkosi yesizwe esithandayo nesihloniphayo. Sihloniphe nabo bonke ehola nabo isinduna nabo bonke abomkhandlu wenkosi. Sibingelele inceba kaNkulunkulu uDlobovu kanye nabo bonke asebenzisana nabo kulomsebenzi omkhulu esiwubonayo. Sibingelele nabo bonke abafundisi abakhona isicelo sikaNkulunkulu, abazalwane bonke ngokwehlukana kwabo sinibingelele ngegama likaJesu. Amen. Sibingelele nabasiphetheyo ke kulomhlaba esikuwo kuzo zonke ingxenye zikahulumeni. Sinibingelele, siyanikhulekela futhi siyanithanda. Sifunda kusukela kuverse number 7 dadewethu Thembi ngikuthole kahle nami namhlanje. Funda Thembi. Cela ufunde kusukela kuverse number 7. Ningivumela ngezokuba mude. I will concentrate on this one. Sifunda kuverse number 7 size sifike kuverse number 42. Hallelujah. Verse number 7 up to verse number 12. All right. All right. Yabona sekusekuseni. Sekusekuseni manje. Sekusekuseni. Yabo sekuyintshumayelo ukuvula usuku la. Bless the Lord. Funda kakhulu sis. Nakuya ingelosi yebandla lasePhiladelphia loba ukuthi nakhu akushoyo ongcwele oqinisileyo onesihluthulelo sika Davide ovula kungavali umuntu novala kungavuli umuntu uthi ngiyayazi imisebenzi yakho ngimise phambi kwakho umnyango ovuliweyo okungekho umuntu ongawuvala ngokuba unamandla amancane kanti waligcina izwi lami futhi awuliphikanga igama lami. Lalela ke ngiyakubakhipha esinagogeni likaSathane labo abazishaya abaJuda bengesibo kodwa beqamba amanga. Ngiyabenza ukuba beze bakhuleke phambi kwezinyawo zakho bazi ukuthi ngikuthandile ngokuba uligcinile izwi lami wabekezela nami ngiza kukulonda ngehora lokulingwa eliyakufika emhlabeni wonke ukulinga bonke abahlala kuwo. Ngiyeza masinyane bambisisa lokho onakho ukuze kungabibikho muntu okwephuca umqhele wakho. Onqobayo ngiyakumenza insika ethempelini likaNkulunkulu wami futhi akasoze aphuma khona. Ngiyakuloba kuye igama likaNkulunkulu wami negama lomuzi kaNkulunkulu wami
iJerusalema elisha elehle ezulwini livela kuNkulunkulu wami negama lami elisha. Baba liphilile linamandla libukhali kunazo zonke izinkemba ezikhale phandla ngothi zombili. Siza kuwe ukubonga nokukutusa ngoba uNkulunkulu omkhulu. Khuluma ngalo ke Baba wenze izinto ezinkulu. In Jesus' mighty name. Amen. Hallelujah. Bambisisa lokho onakho ngiyeza masinyane. Ngithanda kakhulu ukuthi sibheke leyo ndaba yokuthi bambisisa lokho onakho. Isikhathi esiphila kuso sisikhathi esinzima. Sisikhathi esibhlungu la khona ubona akade bebambe izinto ezinkulu benza izinto ezinkulu belahlekelwa yizo. Isikhathi la khona abebethandaza kwenzeke imimangaliso. Namhlanje na bangabantu ongeke ucabanga nokuthi bake balazi igama lika Jesu. Twistile izinto ishintshile. And into ebuhlungu ukuthi zishintsha phambi kwethu. We seeing the negative change. Ezindaweni zonke into ebuhlungu siyibona naphakathi ebandleni likaNkulunkulu. So ufanele kulesi sikhathi esiphila kuso kube ilona lowo kube khona into ayibambayo. Bambisisa lokho onakho ngoba ngiyeza masinyane. Sambulo ngeke usiqonde kahle uma ungakaze usiqale from chapter number 1. Chapter number 1 verse number 1 uveza ukuthi lesi sambulo sika Jesu Kristu esiqhamuka kuNkulunkulu Baba echaza ngoJesu esinikeza uJohane. In other words, lesi sambulo esivela kuNkulunkulu kodwa isambulo esiya emabandleni nabantwana bakaNkulunkulu bonke kodwa sivela kuNkulunkulu sinikezwa uJohane. uJohane ke bazalwane uveza izinto ezintathu lapha ukuthi uma osifundayo ubusisiwe ofundayo lesi sambulo. Lesi sambulo sinesibusiso ngokuthi uyasifunda. Ukuthi uyas-understanda noma usi-understandi but ubusiseka ngoba uyasifunda. But number 2 akugcini nje ngokusifunda kugcina ukudlulela ekutheni ofundayo aphinde awezwe lamazwi. Amanye amahumusho athi they that keep the words of this prophecy. Okugcina bese kuba owenzayo amazwi awafundile wawezwa bese eyawenza. Nisekhona bazalwane incwadi enesibusiso nje esindizayo esingadingi ukuthi uze wenze utho. Just read, keep and understand. Lithi iBhayibheli uyawubusiswa. Verse number 5 uJohane uveza ukuthi lesi sambulo sibhalelwa noma ama recipients amabandla asiya. Uyabona ukuthi lapha yana khona Asia no Asia Minor and part of Europe. Ngiyayizwa njalo lethu yasezulwini khona. And ibona abazokwamukela lesi sambulo.
So uma eveza ukuthi lesi sambulo lesi singuJesu Kristu okuyena owasisindisayo esixolela izono zethu ngegazi lakhe. So ngamanye amagama, without the work of the cross isambulo asikho. Isambulo lesi sisithola ngenxa yokuthi uJesu Kristu ufakazi othembekileyo, according to verse number 5, uyena lo Jesu lona oyinkosi yamakhosi omhlaba. Ngamanye amagama, uma evela yena, amakhosi omhlaba azoza nemisebenzi yawo yokubusa, afike ayibeke ezinyaweni zakhe ukuze azilande ngendlela abuse ngayo. So ngaleyo ndlela uyinkosi yamakhosi, ngoba abukho ubukhosi uma ingekho inkosi, amakhosi akhothama phansi kwayo. So lo Jesu uyinkosi yamakhosi nombusi wababusi. iBhayibheli ke liyakuveza kuverse number 6 lithi uyena owasenza sibe ubukhosi. Khuluma ngebandla manje, wasenza saba ubukhosi namapriesti. Ngamanye amagama, uma kukhulunywa ngobukhosi kukhulunywa ngamandla ne-influence. Ulithi iBhayibheli wathatha lezi zinto ubukhosi wabanika ibandla ukuze yena esemazulwini abuse umhlaba ngamandla okuvuka kwabafileyo. Kodwa ngaphandle kwalokho wasenza saba ngamapriesti, ngoba umpriesti umuntu ogcotshelwe ukungena ebukhoneni bukaNkulunkulu on behalf of the others. Ngamanye amagama, umethi usenze saba ubukhosi bakhe kanye nobupriesti, kusho ukuthi usinikeze amandla akhe ne-influence yakhe ukuze la emhlabeni uma kukhona into esiyenzayo kube ifakazelwe uye, ngoba amandla angawakhe nobukhosi bungobakhe. But ukuba umpriesti kusho ugqoka impahla ezifanele ukusondela phambi kaNkulunkulu esikhundleni sabanye. Ngamanye amagama, ibandla uligcobele waliphakamisa ukuthi silithathe ilokhuza abantu lingene nabo ebukhoneni bukaNkulunkulu. Akufanele njengebandla sibabaze masibona izinto ezimbi, kodwa bekufanele sibathathe nezinto ezimbi singene nazo ebukhoneni bukaNkulunkulu. I feel like preaching today. But uma ke esesiveza yena uJesu uthi ngingu-Alpha no-Omega, ngingoqala futhi ngingogcina. Ngamanye amagama, yena ungasekuqaleni abuye abe ngasekugcineni, iphakathi liphethwe nguye. Yonke into ephakathi after the beginning, and yonke into ephakathi before the end, yonke ithula ukwenza kwayo kuye. He is the Alpha and the Omega. But my figure verse number 7, I said, Bega uyeza namafu, isizwe sonke ziyakukhala ngaye, nabamkwazayo bayakumbona. But you can see ukuthi
ulokhuza uma eveza uJesu umveza enamandla kangakanani. But uma uza ku verse number 9 useyaveza ukuthi ngikumoya ngabona. Ukhuluma kanjena nje bazalwane ngokwe history ikhomba ukuthi wayese Patmos la khona ayesekhishiwe amehlo akhe engasaboni ngamehlo enyama, kodwa simuzwa mayingena kumoya noma awenyama engasaboni kodwa kamoya ayabona. Ngikumoya ngabona. But now uma ufika ku chapter number 3 ukhuluma ngamabandla awu7. Kulamabandla awu7 kukhona njengebandla nje laseFeso, ibandla elihle kakhulu elithi iBhayibheli lalikade linothando linayo yonke into, kodwa uthi nginento against you ngoba nilulahlile uthando lokuqala. Nisekhona bazalwane, kwesinye isikhathi luyavela uthando kodwa inkosi ibona ukuthi akuselona olokuqala. But when we come to the second church, the church of Philadelphia, le bandla okuthiwa iPhiladelphia kukhulunywa ngezwe laseTurkey, the part of Turkey. So le bandla leli ibandla elalikhona eTurkey. Kodwa nisekhona bazalwane, into ebalulekile ngaleli bandla yikuthi leli bandla uthi ngiyayazi imisebenzi yakho. Wonke amanye amabandla ufika athi ngiyayazi imisebenzi yakho, ayibale imisebenzi emihle kodwa abesebala nemisebenzi enjani emibi, athi nginalokho against you. Kodwa leli bandla leli alinayo intembi, ibandla lona lodwa elibukeka njenge perfect church. Nisekhona bazalwane. So kuleli bandla uthi ngiyayazi imisebenzi yakho. Uma abesethi no nakuba unamandla amancane, oh God, kodwa ulilondile izwi lami, wangabudela igama lami. Ngamanye amagama leli bandla lalime ey'ntweni ezi-2, izwi negama. Hallelujah. Le bandla lalingebhizi ngezinto ey'ningi, lalimi ezwini, limi futhi egameni. Uligcinile izwi, awuliphikanga igama lami. So na uma uzobheka lawo mazwi omabili aveza amandla ebandla, aveza amandla abazalwane, ukuthi thina in order ukuthi siphumelele njengabazalwane sidinga ukugcina izwi bese singaliphiki igama. Izwi lakhulunywa ngalo kukhulunywa ngama-principles, kukhulunywa ngezimiso. Ngamanye amagama njengebandla nime ezimisweni zami nangaliphika igama. Izimiso bazalwane zisenza sifike kukho konke uNkulunkulu noma uJesu akufele esiphambanweni. Ayikho into ongeke ufike kuyo uJesu ayifele esiphambanweni uma kukuthi umi ezwini. Ake ngisho nje izwi elinye lamazwi lithi ngemivimbo yakhe thina saphiliswa. Nisekhona bazalwane, bakhona abantu abagulayo kodwa badinga izimiso zikaNkulunkulu ukufinyelela ekuphileni kwazo. Ezinye zezimiso umthandazo. Nisekhona bazalwane, umthandazo unegaba eziwu-12 esingazibala kodwa ngenxa isikhathi I'm not going to go through. So kukhona umthandazo we-faith, the
measure of faith. Lithi iBhayibheli umkhuleko wolungileyo okholwayo uyamsindisa onjani bazalwane ogula. That is the principle. When we love each other, it's a principle. Ngoba uthi uma nithandana izwe lizonazi ukuthi nina ningabami isibili. So now leli bandla lalimezwini lalibona izinto liwabona ama-fashion libona izinto ezitrendayo kodwa sithi trend izinto lona lime ezwini. Kuyibandla elithanda izwi noma ngabe kuthiwa yini efikayo efuna ukubagudluza ezwini kodwa bona, but we shall stand just like a tree standing by the rivers. Kwakungabantu abantu bezwi. Enye izinto bazalwane esingathi masiphucwa yona sisale size singenamandla uma siphucwa izwi. Again, you show the mazulawa because all over these years, any mwati eshupa usatana ne konzabo iBhayibheli. They want to change the Bible. We are going to mangase ngithi vula nje ivesi elithile ulokoza let's say nje Matthew chapter number 17 bese ngithi vula 21. Khona bangasenaye khona amaBhayibheli angenaye uverse 21 ifike ithi 20 bese ithi 22 mawuthi kuyabheka uverse number 21 ukuthi uphetheni lithi kukhona olunye uhlobo lwamadimoni olungaphumi ngomthandazo nje kuphela kodwa liphuma ngomthandazo nokuzila ukudla. Enye yezinto uma singasukuma as the Church of Jesus Christ and pray sizophukwa izwi. And uma siphukwa izwi soba njengala amanye amabandla anama-problems. Ngoba uma kukhona izwi there are no problems. Anisekhona bazalwane angaba khona ama-challenges kodwa there are no problems uma izwi lisekhona nisekhona bazalwane. So now laba bazalwane laba into ababe ngayo bama ezwini bangaliphiki igama. Izwi lenza sibe nendawo yokuma. Izwi, we stand on the word. But number 3, izwi ilona lodwa liphehla ifaith. According to incwadi yabaRoma chapter number 10 uverse number 17 lithi iBhayibheli ukukholwa kuza ngezwi likaNkulunkulu. Amanye amagama ngaphandle kwezwi there is no faith that will work. Uma simi ezwini ifaith iba active. Amphinde futhi ngibheke ekugcineni manje. When we stand, when we have the word, izwi lisinikeza amandla ukuthi ifaith yethu ibe active. Umuntu wezwi ayikho into angeke abe yiyo. Umuntu wezwi akukho la angeke afike khona. Umuntu wezwi ayikho into ezomdestroy afe. Umuntu wezwi bamshiya bethi ufile wasale evuka bambone sevukile ngoba you cannot awukwazi ukubulala umuntu wezwi. Elinye ilanga bangibuza abantwana kwenye university baba umfundisi ungena bangibuza bathi yini for 35 years you have been preaching kodwa kuze kube manje you are still standing. Ngiyabatshela ukuthi ngishumayela izwi ngishumayela lokho engikubona ezwini ngoba umshumayela izwi awudlulelwa isikhathi. Umushumayela izwi zonke ezinye izinto ziyodlula kodwa izwi likaNkulunkulu limile kuze kube phakade.
amandla amancane kodwa amandla alo yiso. Oh yes, nisekhona bazalwane. Kufanele kulesi sikhathi esiphila kuso umthandazo usekwe ngezwi, iworship isekwe ngezwi, idance isekwe ngezwi. Yonke into esiyenzayo ayibe nezwi phakathi. Uma izwi lingekho leyo nto ngeke ime kuze kube phakathi. Unamandla amancane kodwa uligcinile izwi lami. But more than that, leli izwi likusho lithi ngenxa ukuthi uligcinile izwi lami nami ngiyogcina. Amanye amagama uNkulunkulu akagcini ngoba ekuphanda. uNkulunkulu ufuna izwi kuwe ukuze agcine ngesikhathi sokulingwa. Lethi iBhayibheli ke lapha ke lalikhuluma ngokulingwa kwesikhathi se-great tribulation. La khona abantu bazobe befa, bebulawa yilanga, ushisa kwelanga, bebulawa ulwandle liphuma olwandle, kwenzeka zonke lezi zinto ezobe zenzeka. Uthi uNkulunkulu lophuma ulwandle lubakhukhule bonke lukushiye wena ngoba umezwini. Ilanga lizobashisa bafe kodwa wena ngoba umezwini ilanga lofika lidlule. Abezwi izinto ziyafika zedlule kodwa bami bayama bezwi, bayama bezwi. Enxa ukuthi uligcinile izwi ngiyakukulonda. But this is something that engibuke ngamanye amehlo when I was praying. Ile ukuthi uthi ngenxa yezwi negama kukhona umnyango ovuliweyo. There is an open door. Uthi umnyango phambi kwakho ngenxa yezwi nangenxa yegama kukhona umnyango onjani bazalwane? Awutshela sothi Lord, there is an open door. Ukhona umnyango kuthi angizomemezela entabeni ukuthi asingaphelelwa ngamandla. The devil is a liar. He cannot conquer. Akakwazi ukuqoba. Ngenxa ukuthi kithi esimezwini uma sithi siyabheka umnyango uvuliwe. Umnyango symbolizes the opportunities. Oh Jesus Christ. Ngamanye amagama kukhona i-opportunity yamandla okushumayela ivangeli. Ivangeli lika Jesu Kristu lisazoshunyayelwa bazalwane, lizoshunyayelwa abantu benqunywa, lishunyayelwe abantu begxekwa, benziwe izinto ezingenamsebenzi walutho, ihlaya ko-social media nakuzo zonke indiza, behlaselwa nxa zonke. Kodwa izwi lithi there is an open door. Noma bengagxeka kodwa kukhona umnyango bengeke bakwazi ukuwuvala, and it's widely open ahead of you. Khona umnyango usho the opportunity of preaching the gospel. But more than that, usho the opportunity of getting everything. Benazi bazalwane ukuthi uJesu ulinde nje ukuthi umakoti wakhe ibandla angabi nasisidla. Abe ongasolekile, abe ongaswele. No, ngizwa vele. Abe ngongaguli. Kufanele ukuthi kugulwa lapha ngaphandle kodwa kube kuphilo ngaphakathi. Kufanele ukuthi kulanjwa ngaphandle kube ngaphakathi kuyadliwa. Just like eGibhithe okwakuthi kukhona amasele eGibhithe lonke kodwa eGosheni uthola ukuthi eGosheni akukho nelodwa iselesele. Kodwa likhona bazalwane abantu babe hlushwa izinto kodwa makufika eGosheni ngoba iGibhithe limele izwe kodwa iGosheni imele indawo yalabo abasindiswe ngegazi lakhe. Akufanele kufane, fanele kufane.
kuyafika isikhathi la khona uNkulunkulu efuna ukuhlukanisa elakhe ibandla ahlukanise nalabo abangakholwayo ukuthi abakholwayo bethi beme naye kubonakale yena abangakholwa bethi nenza ngani ngiyazi umsebenzi yakho ukuthi ubukeka sengazathi awunamandla kodwa ubukeka sengathi awunamandla kodwa wena wenza izinto ezinkulu abantu abaziyo ukuthi akusilona ijubane elenza udlule bonke abantu uNkulunkulu ongakwenza udlule. You see kukhona abantu ababehlakaniphe kabi esikoleni bengama A students awukubacabanga ukuthi bapi they were A students kodwa today wena wasindiswa yabona nga driver lapha eMtuba kithi kuseMtuba ngiyavala njalo manje ngiyavala a driver lapha eMtuba kithi kukhona enye imotwana nje encane engangihamba ngayo so ayisho leyo so ngihamba ngayo ngifike ngiyamaka phambili kwase KFC lapha eLokhuzeni but before ngene eMtuba ngayivula phezulu ayivula phezulu yavuleka yathi angena ngayo ngene edolobheni lami la ngangaziwa khona ukuthi I'm just the average ngena ngayo afika ngayimisa phambili kwase KFC ngase ngiyivala abazi noma ngiyami noma ngitshelekile kodwa khona ngiyangena ngathi mangivala phezulu kanti khona omunye ubrother okuyena owayesifundisa imaths esifundisa nescience thina singakwazi ukuyibamba mangimbona uthi uWayne Sibulo full confirmation ningabe seningibiza ngosibunjani uWayne Sibulo athi mina yimi ngathi awuWayne bani cishe ngamusho mhlambe ngathi uWayne wathi yimi athi mina such education wadlala ngayo wayifaka etshwaleni wathi ukuthi a general student with Christ an ordinary student with Christ bazalwane ijubane noma ugijima is not for the swift kodwa uNkulunkulu okwazi ukukunikeza impilo ongeke uyiphile. There is an open door. There is an open door. Akusena ndaba ke manje noma sengayimemezela lena ngoba soqala ukuyibona from Sunday uzobona iminyango ivaliwe uthi wena kumnyango uvuliwe nakuna lo uvuliwe nakuna lo uvuliwe nakuna lo uvuliwe yena ndaba izwe libeka ubhekane ne-open door. Lomnyango lona awusoze wavalwa umuntu. There's an open door. Angekho ongawuvala empilweni yakho. Bazothi bekuvimbela bakuzukhuluma ngelimi urabashona usukhuluma ngaphesheya. Kwenze njani ukuthi wena umezwini? Umi ezwini. You know, uma ekhuluma uPaul ufuna ukuvala. uPaul uthi izwi lilungile ukufundisa nokuyala
ekupheleleni konke athi mayikhuluma umlobi wencwadi yamaHebheru chapter 4 uverse number 12 athi liphelile linamandla libukhali kunenkempe ekhalipha phakathi zombili lihlaba kuze kwahlukaniswe phakathi kwethambo nomnkantsha linamandla futhi libukhali yimezwini abakuhleka umezwini abathi uyathi uyasebenza nomthandazo wakho umezwini izwi libukhali linamandla. But you know one thing about the word ukuba yikholwa lezwi lenza sidlule kuzo zonke lezi zinto esahlulelana ngazo. Enye izinto uNkulunkulu osafuneka asize kuyo yikuthi sibe yiwani sikwazi ukudila nezinto ezisihlukanisayo sinake lezi ezisihlanganisayo ngoba zinkulu ezisihlanganisayo kunalezi ezisihlukanisayo. Anisekhona bazalwane. You see izwi lona lo likwazi ukusibamba lisibambe lithi wena ukhuluma ilimi kodwa usezwini lithi wena uyikhuluma unazo kodwa still usezwini ngoba nguye ophabanye izipho akwazi ukwehlulela ngesipho engisiphiweyo. There is an open door. There is an open door. Church of Jesus Christ, kukhona umnyango ozovuleka before uJesu abuye. Yingakho umuvuleka lo mnyango abanye uzobajabulisa lo mnyango kodwa bambisisa onakho ukuthi umnyango ungapholi izinto eziphetheyo bambisisa lokho nakho. When we study the scripture lebandla izinto laliphethe izwi negama. Izwi negama. Kodwa Nkosi, izwi negama. Kuthi angithi izwi negama kwanele ngoba izwi lingise emthandazweni, izwi lingise ebungcweleni, izwi lingisa ebucebini, izwi lingisa ekuhlakanipheni kukaNkulunkulu, izwi lingenzela zonke lezi zinto. Izwi is enough, ilona elivusa ifaith. Izwi ilona lingitshela ukuthi great is he that is within me. Akukho sikhali esilungisiweyo salungiselwa abangcwele esiyophumelela. Izwi lakhe linamandla, ngiyakulilonda ukuze ngingone kuwe. Izwi asibe yibandla lezwi, sibe yibandla lezwi. One of the things that izwi elikwazi ukusenza lona liyakwazi ukusiprotecta. Aboma ukhuluma izwi you are protected. Izwi liyaprotecta. Izwi lakhe linamandla. Izwi lakhe liyinkemba. Izwi lakhe liyaprotecta. But this is something else about it, which is the name. Igama ke bazalwane. There are a couple of things. Likhotwa in the Old Testament, likhotwa futhi in the New Testament. In the Old Testament, ukhuluma ngalo uDavid laphana ku chapter number 17 in the book of 1 Samuel. Uthi wena Goliath uza kimi nenkemba, uza kimi nencula, uza kimi nehawu, kodwa mina ngiza ngegama. But number 2, uthi uSolomon chapter number 18 verse number 10 or 10 verse 18 uthi igama likaJehova lingumbushongo namandla
nolungileyo ubalekela kulo abesiyalondeka. There is something about the name. Uthi Jesu ku John chapter 14 verse number 14, nocela noma yini egameni lami nolwenzelo. There is something about the name. Kukhona into esegameni bafowethu. uSathane ufuna sigama siyentweni eziphathekayo. Asizukuya bafowethu kooyela nazo zonke ezinye izinto siyakume egameni. Kwakukhona isikhathi la uJesu esehambile ibandla uma liqeda ukwehla umoya ingcwele ku chapter number 3 in the book of Acts. Lithi iBhayibheli babe ethempelini bafika isishosha. Lithi iBhayibheli esishosha sasilinde ukuphiwa imali, kanti bazothi bona igolide nesiliva akunalo, kodwa lokho engikupha khona igama likaJesu ngoba yile sinalo. Bathi egame likaJesu Kristu waseNazaretha phakama uhambe, wasukuma umuntu wahamba, ngoba igama is a force, igama is the power, igama livula lakuvalwe khona, igama liqhabula amaketanga, igama liphilisa abafileyo, igama lisusa iqalekiso, igama lenza izinto livusa nokwakuthiwa ngeke babe lutho kodwa ngegama. Egama likaJesu, ngegama likaJesu, egama likaJesu, egama likaJesu. Angazi uma ngilibiza kwenzekani, kodwa uma ngilibiza ogula uyaphila, olambileyo uthola ithemba lisekhona bazalwane. The name awusukanga egameni wangaliphika igama. Izwi negama, izwi negama. Kanti izwi liwubani kahle hle? Uma uzofunda encwadini kaJohn chapter number 1 verse number 1 lithi ekuqaleni waye ulizwi, ulizwi waye kuNkulunkulu, ulizwi waye nguNkulunkulu. Yingakho benza izwi uma bebiza igama kuyenzeka. Bakhona abanye balibiza kodwa bengekho ezwini. Nekhumbule amadodana kaSkeva, amadodana kaSkeva afika wakholwa ngamadimoni athi siyaniyala ngegama likaJesu amshumayelayo uPaul. Athi amadimoni siyamazi uJesu futhi siyamazi uPaul, nina ningobani nina? Bahamba benqunu, bahamba beyihlazo, ngoba noma ungalibiza kodwa uma ungekho ezwini. Yizwi negama, yizwi negama. Ngifuna uma uphume ekhaya ufunde izwi. Lithi akukho ongamelana nathi. Ubuvuka uye ekhaya uye emsebenzini umungena uthi ngegama likaJesu angazi abantu engibaphetheyo noma abantu abasebenza lapha bayibeka nje bekuphi ebusuku, kodwa mina ngiphethe igama, igama likaJesu, igama linamandla. Akalipiki igama esibona ukuthi uyalipika. Sometimes ulipika ngokuyolanda into engahambisani negama. Let me tell you this, Pastor. Ngiyakholwa izwi loNkulunkulu lithi uma kukhona amalungu ogulayo akaye kumalungu ambeke isandla amgcobe ngamafutha. There's no problem with that. Got the problem also at dying food. Hela manje usebhizinisini.
igama likaJesu lidinge kulekelelwa. Igama likaJesu lilodwa. Alikho eli phansi komthunzi welanga esimele ukusindiswa ngalo ngaphandle kwegama likaJesu. Uthi omunye ngikhuluma naye imthola kanti imthola nje usemgwaqeni khona la qhamuka khona uphethe into zakhe. Now sengiyamthatha ke ngoba ngithi umuntu wesifazane siqala ukuhlwa. Yabo hayi uyangitshela ukuthi hayi inyanga engiqhamuka kuyo inzima kabi. Uthi ngiyamanga uthi uyabona uzongibona ngelinye ilanga sengikwenye level. Uthi uyabona wena ngizokunikeza ngempela ngizokubusisa ngempela. Ithi mina uyazi ukungena kule moto nje seyishile yonke into yakho. Yonke into yakho ishile ngibusungena kule moto. Ngoba ngimemeza igama likaJesu mangena kule moto. Igcwele umlilo nje igcwele umlilo. Kathi umbona wayiqala eshaphakathi sekushayela phakathi. Ngoba leli gama bazalwane linamandla linemfihlakalo. Likhulula amandla likhulula umlilo likhulula inkazimulo likhulula ukhobo likhulula yonke into. Wathi mayehla wathi kodwa mfowethu yini ube mubi kangaka? Ithi kwenze njani? Uthi sekuhlangene konke sekuudaka. Sekuhlangene konke sekuudaka. Nangisho ngithi ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Sidinga uhlobo lwabantu abalaziyo leli gama abakwazi ukuphakama. Balibize isikunyama balibize izimo singafanele balibize. Aboyi makhona umuntu oke wahamba inyanga noma ngiyaqamba. Abo njengoba umla phambi kwethu sibize igama likaJesu. Sishile into zakho back home. Ingakho mawula you need Jesus like never before. Ngoba lezi zinto zakho ngeke isasebenze. Oh hallelujah. Wena uyongwaba izinto obusebenza ngazo mawusuka la. Kukhona igama bafowethu bazalwane olibiza kube kanye lenzima ngaliso igama likaJesu. Aliko Eli. As we go to pray, as we go to this prayer, you see, uthike ngenxa yezwi nangenxa yegama bambisisa lezi zinto. Zibambisise lezi zinto. Alisho ubambisisa onakho. Lithi wena bandla lase Philadelphia bambisisa onakho ngoba ngiyeza masinyane. One of the things that Jesus ngayikhuluma le besakhuluma ngomhla ka-23 nomhla ka-24 baphinde bathi 26 October ngayikhuluma nje publicly ngathi lalelani bazalwane thina asidingi ukufaka idate ngoba uJesu uthe uyabuya masinyane. uJesu angabuya before umhla ka-23. This is what I said. Angabuya before umhla ka-24 futhi angabuya umhla ka-23 futhi angabuya umhla ka-24. Kodwa we need ukuthi sibambisise into ebalulekile kithi ukubambisisa izwi nokubambisisa igama. Then we are safe. We are safe. Leli gama liphihliza noma yini ephambi kwakho. Leli gama liwisa lonke uhlobo lwendonga ezikuvimbileyo. Leli gama livula indlela la engekho khona. Leli gama leli livikela yonke into ebizwa ngegama lakho. Leli gama leli lingamandla
lidunamis, something more than powers. Leli gama igama elithi Jesu. Abesethu onqobayo ngizomenza abe yinsika endlini kaSimakade. Uthi angeke aphinda aphume, uzoba yinsika. But number 2, abesethi onqobayo uyomnikeza igama elisha. Amanye amagama uJesu aphandle kweJerusalem elisha, uJesu senegama elisha azoqhamuka nalo elinikeza labo abanqobile kulomhlaba. Lo mhlaba udinga umuntu onegama nezwi ukuze anikezwe igama elisha. Bambisisa lokho nakho. Even if kungathiwa kusasa uzikhali izinoma, kodwa if ungabamba into yezwi negama izokuphumelelisa impilo yakho yonke. Asimeni ngeenyawo. Ohlezi uyona ukuthi uma engafa uyombona uNkulunkulu. Yokusiza ngani ukuzuzizwe lo?